kakhulu emhlabeni. Ngezinhlonipho, ibhotlela ayilinkane. Mina nginaleli eliphathi nendawo. Wow! Bheka leli bhotlela elikhulu lejeli yojusi wezinyosi. Kuhle kakhulu. uJane uthole linkane kunawo wonke. Mike, ungalinge uthinde amaswidi ami. Ngawami la, futhi ngizowadla. Wow! Kumnandi kanjani? Iphinde iphenduke ushingamu. Mike, sekuyithuba lakho. Ngiyajabula ukukala. Masilivule, silikhamele ngaphandle. Kumnandi futhi kunesifiso sokukudla. Ngifuna amanye. Ngifuna ukuphuza lonke ibhodlela. Uyazi, angikaze ngizokudla okumnandi kanje. Hayi-ke, ngikhame nethonsi lokukutshina. Valelisa ebhodleleni. Oh, linamathele. Ouch, Mike. Wenzani? Oh my. Linamathele esifeni sami. Oh, akusebenzi. Izinwele zami. Oops. Ngizokabanga okuthile. Nazo-ke. Selibuyile. Mike, ungaphinda ukwenze lokhu. Niyahlekisa kakhulu nina. Ngizophutha ibamuza. Likhulu kakhulu. Hayi-ke Brady, sekuyithuba lakho. Kuhle, masivule ibhodlela. Akusebenzi kahle. Angikwazi ukulikhama. Oops, ngiyatholisa bangani. Unuka kabi. Bekungemnandi, kodwa ngithole umbono. Ngizozibizela ihelicopter. Sawubona! Ngidinga ihelicopter! Nansike! Phonsa intambo! Hayi-ke, ngizoyibopha ebhodleleni. Bese, ngiyayiphakamisa! Wow! Baphakamisa ibhodlela lami elikhulu esiphakabakeni ngempela! Futhi liqonde nko emlonyeni wami! Yuhu! Ijeli yami emnandi! Kumnandi futhi kuyamangalisa! Ngiyanthanda bangani! Uyahlanya lona! Yini? Iphakethe linkane kanga lama Pringles? Ngezinhlonipho? What? Kuthiwa ningawe. Futhi ngibene enhlanhla kakhulu. Yima, uBrady ubadlule bonke. Ngijabule kakhulu. Nginephakethe elikhulu lama Pringles. Hayi-ke ungabi nomona. Jane uyakala. Hayi-ke yebo, nginephakethe linkane kakhulu futhi kodwa kusekhona okuthile. Yini eyodwa nje. Lokho akwanele. Akusekho okunye. Hayi-ke, masizame lokho esinako. Inhlane kakhulu, kodwa inhle kakhulu. Mike, sekuyithuba lakho. Ngempela, masikuzame. Ama-chocolate chips mahle kakhulu. Kungokokuqala ngawukuzama lokhu, kuyamangalisa. Abukeke mnandi. Ngifune eyodwa ngempela. Mantombazane, ngicabanga ukuthi nginenkinga. Isandla sami sibambeke ephaketheni lama Pringles. Angikwazi usichipha mantombazane. Wow! Yini leyo? Hayi-ke, ake ngitshuze. Ngizosiza nami. Yima. Ngadla? Kankane? Ouch! Ikhanda lami! Akukho lutho. Hey! Akusalanga lutho! Ungakwenza kanjani lokhu? Brady, woza! Yuhu! Ake sipheke! Angikwazi ukukufinyelela. Ngiyazi, ngizovele ngigubuzele ikani. Wow! Pheka wonke ama-chips ami. Nginenthaba yawo yonke. Futhi makhulu kakhulu. Ngishajekile. Alingana ntshamashi nekhanda lami. Futhi kumnandi kakhulu. Kuhle. Siyachubeka. Yima. Umbono.
Ngidinga ingilazi enkulu. Ngizongikhombisa ukuthi ngizikwenzani. Kuhle kakhulu. Siphula ichip enkulu ibe izijuju ezintshane bese sifonsa konke engilazini enkulu. Kumele sigcwalise ngokuphelele ngezijuju zama-chips. Oh, yes. Wow! What was that? Futhi manje into ethakazelisa kakhulu ukuntshiphilikisa konke. Kuzoba mnandi. Dedela etsheleni. Bheka lowo mshini wokuphehla umlilo. Kuhle kanjani? Manje nginegila enkulu kashokolethi ontshiphilikisiwe. Wow! Lezi zingilazi zinhle kakhulu. Isikhathi sokuyiphuza. Bheka utshani bami obuhle. Ngiyakuthanda lokhu. Kubonakala kumnandi. Britney ungabela nathi? Cha, angifuni ukwabelana. Le ngilazi enkulu kashokolethi ngeyami ngedwa. Bengingazi ukuthi uBritney unomona kanje, kodwa sinotshani obukhethekile futhi singaphuza wonke ushokoledi ngabo. Awesome! Mike, lokhu kumnandi kakhulu. Ngiyawuthanda ushokoledi. Yini? Wow! Uphi? Neke kwenzeke ukuthi ngiphuze wonke. Oh cha! Ninabantshontshe ushokoledi wami. Oops! Ha, sibanjiwe. Uyahlekisa. Yeka icube entshane ya-Maltesers. Umnandi kakhulu ngempela. Yini? Hooray! Ngine-cube enkulu yamaswidi yama-Malteser. Wow! Oh my God! Mike! Pheka lokho! Holy moly! Ekugcineni, inhlanhla isingakithi, kodwa sizokala ngoBritney. Hayike, nginalo elintshane kunawo wonke. Ha! Ngiyakwazi okufanele ngikwenze. Wow! Khona okuthile ngaphakathi. Ibhere lekami. Lokhu kuhle kakhulu. Futhi kumnandi ngendlela emangalisayo. Manje ngibuyisela isivalo bese ngizama icube kashokolethi ugobo lwayo. Oh, wow! Lokhu kumnandi kakhulu. Mike, sikuyithuba lakho, woza. Oh, yebo. Asikuzame. Wow! Khona ama-Skittles ngaphakathi. Iswidi lami engilithanda kakhulu emhlabeni. Nice. Hayike, ngizodla ama-Skittles okwamanje. Futhi leli thubulo channel elikhethekile lizongisiza kulokhu. Kuzoshesha kakhulu. Yum! Manje masibuyele cube uqobo lwayo. Bheka, ngiphulile futhi manje nginamaswidi amanini. Ungawathinti kodwa. Ngizodla konke kuze kufike ebholeni lokugcina. Hayike, kuphelele lapho. Ngiyawathanda ama-Maltesers. Sikuyithuba likaJane. Hooray! Ukuze ngikale, ngizoyiphula le cube. Wow! Imani nina! Isinda kakhulu. Ikade kodwa ungayidli. Ingabe ucabanga lokho engikucabangayo? Ama-marshmallows, inthaba yawo yonke. Kumnandi ngendlela emangalisayo. Ngiyakuthanda. Ithambile kakhulu futhi. Hey! Wenzani? Kumnandi. Wow! Futhi inkulu kakhulu. Ngiyayithanda nami. Kuhle. Kungani udla iswidi lami? Oh, ubonile? Ningabangane bami, ngicela ningayidli. Nakuba kulungile, ngine-cube yonke yezinto ezimnandi. Kumnandi, ngiyabonga. Wow, i-cake pop enkane. Enhle kanjani? Futhi kuthiwani ngawe? Wow! Hayike, ngine-cake pop ephakathi nendawo, inhle nayo. Yini? Jane? Yebo, ngine enkulu kakhulu. Cha, uBritney nguye oqalayo. Ngempela, hooray! Kubonakala kuhle kakhulu. Futhi kumnandi, kodwa kuphelele lapho.
Ubani olandelayo? Cha. Sekuyithuba lami, Jane. Ngiluma kankane. Inhle kakhulu ngaphakathi. Ngifuna ukuyizama nami. Sekuyithuba lami? Yebo! Ake ngizame i-cake pop yami enkulu. Isinda ngempela. Angikwazi ukuyiphakamisa. Man. Akusebenzi. Kulungile. Ngingayisika. Hayi-ke, ukuyisika kulula, kodwa ngingakwenza. Ngikwenzile ngempela. Kubukeka kukuhle futhi kumnandi kakhulu. Kumnandi. Yummy. Singayizama? I-cake pop yami? Hayi-ke, kulungile. Ngiyabonga kakhulu, Jane. Ungomunye wezinganyezi. Kumnandi ngendlela engakholeki. Thokozelani ukudla, bangani? Wow, iphakede ligcwele lamaswidi eMaltesers, kodwa yima kancane. Bheka lokho, uMike unephakede ligcwele, kanti uEnid unephakede elikhulukazi. Nkosi yami, akukholeki. Masikale ngoWednesday. Kungani nginezintshane kunazo zonke, ngiyazi. Ngineshubhu elikhethekile. Ngingamuntsha wonke amaswidi ngaphandle kokunkolisa izandla zami. Kulula futhi kumnandi. Kuhle. Mike, sekuyithuba lakho. Kulungile, sekuyithuba lami. Nami nginalokho. Bheka lokho, into epholile namaslayidi. Ngizokwazi ukudla wonke ama-Maltesers ngokushesha. Kuzoba mnandi ngendlela emangalisayo. Ake ngikubonise. Ngihlanganise isilayidi esikhulu. Manje sifaka uswidi we-Maltesers lapha. Bheka ukuthi uhamba kanjani. Kumnandi kakhulu. Wow! Asizame. Yum! Asikwenze futhi. Lokho kuhlakaniphile. Kuyamangaza. What was that? Yum. Kuhle kanjani? Ngicabanga ukuthi kuphelele lapho. Udabukisa kanjani kodwa sekuyithuba lika-Enid. Woza! Yebo, ngizokuzama. Sisinkulu kakhulu. Kumnandi kanjani? Yini? Ufuna ngikuphe? Wena? What? Ngeke kwenzeke. Ngokwami lokhu, angikho neze esimweni sokwabelana. Alright. Kulungile. Ngizosithathela wonke ama-Maltesers ngokwami. Kumele sisike imbobo efanele etafuleni. Khona-ke, ngizophumela. Sisebenzisa isishisi sethu somlilo ukuyishisa futhi. Nayike. Yini? Uphi uswidi wami? Wednesday, udle wonke? Ungakwenza kanjani lokho? Bekumele wabelane. Ungakeda lona. Wow, yeka iphakete elinkane le-cereal. Wednesday unaleyo ijwayelekile, kanti uEnid unaleyo enkulu kakhulu. Bheka lokho, iphakete elikhulukazi le-cereal. Akukholeki. Mike, sizokala ngawe. Ngifike nombono omuhle kakhulu. Ngingadla i-cereal etafuleni elinkane, epuletini elinkane. Masikuthele endishini yethu. Kuhlakaniphe kakhulu, akunjalo? Okokukala, sifaka i-cereal. Bese uthela ubisi phezu kwayo. Lokhu kuzoba mnandi kakhulu. Kufanele sikuzame ngokushesha okukhulu. Sifaka isipuni. Yum!
Kodwa ukudla okuntshane kuphela ngokushesha. Oh, yeka ukuhleka. Ngizosihlanza bese kuba yithuba lika Wednesday. Impela, sengivele ngizilungiselele ipuleti nesipuni. Ukuthela i-cereal endishini ukufaka ubisi. Kuphelele. Isandla. Angifuni ukunkolisa izandla zami. Oh, kumnandi kanjani? Zinhle nakuba zinemibala. Oh, Nkosi yami. Ngifuna enye futhi. Ngiyabonga Sandla, hamba kahle. Enid, sekuyithuba lakho. Kuhle. Ngingalidla kanjani leli phakethe elikhulu? Kulungile, ngifike nombono omuhle kakhulu. Ngizobe ngikhona manje. Oh, ngilinde. Was that? Hayike, igumbi lokugezela lizongifanelana kanjani? Anginayo indishi enkulu, ukanti nginobhavu omkhulu wokugezela. Ukuthela ubisi khona lapho. Nginalo elanele ukucwalisa wonke ubavu kuze kufike ethonsini lokugcina. Futhi manje singafaka i-cereal yethu lapho. Yeka ukuthi zinhle futhi zinemibala kanjani. Kuyamangaza. Siningi kakhulu. Futhi manje okusele nje ukuthi ngibhukude lapho. Masingene. Oh yebo. Singakwazi ukugeza futhi sizivuselele. Oh, idada lami. Okay. Masingaminzi bese siyalifaka. Uyathakazelisa. Lokhu kukuhle kakhulu. Dada, uyafuna? Kusame. Oh, yeka idonut enjane. Injane kune marigold ka Wednesday. U-Enid unaleyo ejwayelekile. Kanti uMike une donut enkulu kakhulu. Oh, Nkosi yami. U-Wednesday unengenye entshane kunazo zonke futhi. Yeka ukuhleka. Ngizokala kutshala. Idonut yami mnandi kakhulu kunazo zonke ezenu zihlangene. Siyayiphihliza nje. Kusebenzile. Isitshaba manje. Futhi isisayize enkulu manje. Kumnandi. Ngiyayithanda kakhulu. Hayike. Ngicabanga ukuthi kuphelele lapho. Manje sikuyithuba lika Enid. Hooray! Idonut yami ngilindile. Inhle kakhulu. Bheka izindebe zami. Zinhle kakhulu. Mike, wenzani? Angikukabuli. Ngiyajolisa. Mama sprinkles amnandi kakhulu. Futhi manje isikhathi sedonut. Kuhle kanjani? Ngifuna ukudla konke. Yum, yum, yum. Hayike, manje sikwithuba lami. Idonut yami inkulu kakhulu. Kumele silinganise. Ngitholile. Ngifikele umbono. Oh, ngiyajolisa Wednesday. Angifuni ukunkola. All right. Masiske uJesu olunjane. Awesome. Wow! Kumnandi kanjani? Ngifuna ukwengeziwe. Mike, kumele usheshe. Amantombazane akhathele ukulinda. Oh, aseyahamba. Hayike, makube njalo. Angidingi umuntu ngaphandle kwedonut yami. Izothatha indawo yabangane bami nakho konke ukudla. Bengazi ukuthi ngizofika ekugcineni. Idonut yami engiyithandayo. Oh, uMike ugede ukudla kwakhe ngemva kwezincimba ezi-100. Uyasikhumbula sekuyiminyaka engu-101, Mike. Oh, ngiyabonga ngokuba nami. Sekuyithuba lokudla okusha. Yini lezi zinkinobo? Oh. Lokhu kubonakala kuthakazelisa. Kufanele sicindezele kuyo. Kwenzekani? Oh, bheka lokho. Ibhayintsane kashokoledi. Oh,
ukudla okuncane kuhle kakhulu. Masikuzame. Kumnandi. Ngiyawuthanda ushokoledi. Kodwa kukho okunye. Kuthiwani uma ngicindezela inginobo futhi? Enid, sekuyithuba lami manje ukucindezela inginobo. Wow, ushokoledi kodwa mkhulu na kanjani. Ukususa iphakethe futhi kumele ngisike ushokoledi ube yizicutshu ezincane. Ngisebenzisa ummesi wami kulokho. Lokho kungcono. Uyazi ukuthi yini? Ngifikele umbono. Ngingazenzela elami ibhokisi elincane lomncwapo. Lizoba ngoshokoledi. Bheka ukuthi lihle kanjani. Futhi manje ngifuna ukulizama. Ake sibone. Oh, wow. Lokhu kumnandi. Ngingathanda ukuba nebhokisi lomncwabo elinjalo nami. Mike, sekuyithuba lakho. Noma yini oyishoyo Wednesday. Hayi ke, angiboni lutho. Ingabe kukhona okundizela kithi? Oh cha, iba inkulu kakhulu kashokoledi. Ivele emkhathini. Mantombazane zinakekeleni. I-meteorite ndisisuke esiphakaphakeni njengamanje. Oh, kuyingozi kakhulu, zisindiseni. Mantombazane kumele senzeni? Uyazi ukuthi yini? Kumele sikhiphe izomisi zezinwele zethu bese sizikhomba koshokoledi ukuze untshiplike. Izomisi ezinwele zenu azilutho uma zikhathaniswa nesishisi sami somlilo. Lokho kungcono. Zifihle ngaphansi kwesambulela. Lokhu kuhle kakhulu. Imvula kashokoledi. Wow. Noma eziyi-100. Ngiyawathanda ama-chupa chups. Nami futhi, ikakhulukazi uma eyi-10. Hayike. Awunako kuningi? Yebo, nakanjani? Wednesday, ukala wena kukala. Ngiyisusa kanjani lensalela? Ngithe hamba. Uzongisiza. Angiwathandi lama sweetie. Mike, ungakwenza lokhu? Ha! Kulula! Ekunisweni cha! Ngiyakholisa, Wednesday. Thing, bekhana nala ma-chupa chups. Uwenze kahle. Hayi-ke, yisikhathi sokuzama. Kuhle kakhulu, ngobile. Yebo, ayi-10 kwayi-10. Hayi-ke, sekuyithuba lami ekukujineni. Lama chupa chups amnandi kakhulu, futhi nginombono omuhle kakhulu. Cool! Ukufaka konke ephaketheni elincane elikhethekile, bese ngiyakuphiza. Come on! Oh, Mike, wenzani? Ingabe lolu uhlobo olusha lwe-life hack? Gogo, ngenze isifafazo ezimnandi. Ukuchwilisa ama-chupa chups ami lapho, futhi kunambitheka kangcono kakhulu. Kumnandi kakhulu. Wow! Kumnandi! Oh my god! Kuhle! Gogo, zama ukwakho. Uqinisile mzukulwane, kodwa kufanele ngiqale ngakuphi? I-vacuum cleaner? Oh! Gogo, uhlekisa kakhulu. Bheka izinwele zakho. Ugogo, akajabule ngalokho. Bengifuna ukukusiza. Kwenzekani? Oh, uDotty. Ngiyabonga mzukulwane. Leli sweetie limnandi kakhulu. Asizame wonke amanye. Wow! Nami ngiyakufuna. Usuvele ukudlile okwakho. Sekuyithuba likagogo lokujabulela lama-chupa chups amahle kakhulu. Oh, ngicabanga ukuthi anamathele emlonyeni wami. Mike, ngicela ungisize masinyane. Ngiyakucela, ngiyakunjenga. Oh!
Ups! Ngicabanga ukuthi ngenze ngokwekile. Kunjalo impela. Ngizodinga umhlathi wami. Kodwa amaswidi amnandi kakhulu. Ngizodla elilodwa ngesikhathi. Oh, elinye futhi. Nelokujina. Bravo, Gogo. Umsebenzi omuhle. Yes! Muhle kakhulu. Uhlamvu olulodwa lombila kuphela. Ingabe lolu hlobo lwamahlaya. Futhi ugogo une isikhombisa isishiyagalombili isishiyagalolunye 810. Oh! Hayke. Lowo usayizi omuhle wengitshenye. Mike. Kufanele ukaphele futhi uWednesday nguyena okala ngempela. Angikuzwa lokhu. Ukudla kanjani lokhu? Linda kancane. Asilethe umlilo. Hayike, manje sekwenziwe. Ngithole ipopcorn. Kuhle kakhulu. Asikuzame. Gogo! Oh my God. Bekungadingeki ukuthi ukwenze lokho. Ngiyabonga. Sekuyithuba lakho. Hayike, nayi i-iron yami. Ngimuhle. Oh! Kushisa lokho. Isikhathi sokwenza ipopcorn. Ukubeka izinhlamvu zami ku-iron. Futhi voila! Sithole ipopcorn emnandi kakhulu. Lokhu kuyamangalisa. Gogo, kuhle lokho. Sekuyithuba lakho, Mike. Nami nginombono ukuthi ngingayipheka kanjani ipopcorn masinyane. Eqinisweni, nginomshini okhethekile we-popcorn. Manje ngingapheka izingxenye eziningi ngendlela engifuna ngayo. Kuhle. Imnandi kakhulu. What's the matter with you? Oh, cha, Mike. Ungakwenzi lokhu. Oh, lo ngumbono omubi. Lo mshini uyafana kanjani? Kuhle kakhulu. Bheka ukuthi sini popcorn anganani manje. Wow! Zisizeni. Kukhona okwanele wonke umuntu. Ingabe leyo igam? Igama eyodwa inhle, kodwa ithe inkono nakanjani. Bheka lo mbhoshongo omude wegam. Kuyahlanya. Gogo, ala, ngilambile. Hayike, niphathe elilodwa kuphela. Bheka ukuthi liphinki futhi lihle kanjani. Ngiyalithanda. Ungakala Wednesday. Awukayikedi. Angizange ngikubone nokubona. Hayike ngizoyidla ngenjabulo. Bheka, ugogo uzofutha ibamuza. Ups. Ngikopile. Okokala, ngifuna ukulahla ukupakishwa. Futhi manje ngizokwenza igam eyodwa enkulu kakhulu. Ibukeka inhle kakhulu. Kodwa akujini lapho. Bheka lokhu. Ngizokwenza ama-noodles ngale gumball. Isoseji legam manje. Ukuyisonta. Bese siyaya. Wow, Mike, bheka. Wednesday unombono omuhle kakhulu. Uwenze kahle. Futhi ekwinisweni, ingulube ihlekisa kakhulu nayo. Bheka lokho. Hayike, isikhathi sokudla ama-noodles ami egam. Kuhle kakhulu. Mike, ithuba lakho.
Hooray! Kodwa, oh! Lowo bekungumbono omubi. Ngizokuthola masinyane. Hayi ke, asikale. Ngizibuza ukuthi bamuza lami lizoba likhulu kangakanani. Kuhle kakhulu. Asenze ezinye futhi. Ngadlala ngalo nokudlala. Wow! Kumnandi kakhulu lokho. Mike, wow! Yebo, nombono omuhle kakhulu. Ngakha intaba yonke ngalama bamuza amantshane. Wow! Bheka lokhu. Oops. Ngicabanga ukuthi ngiyandiza. Ngisizeni! Oh, cha!